Wangena kanjalo long division isibalo somlumbu untombazi imdabukela ngizamqoma ngoba zimthanda umthunzi ukuphumula intombi noma yenganakho ukuphumula kwesamsifuba imuthi crash onyo kubephelele bafana nawo ngumgodi okulahla umuntu wamlahla uma yenganakho ngamcosha ngamsithisa ngamenza utho wabe siyamfuna futhi wena. Thank you so much for all those who have subscribed in our YouTube channel, and if you haven't, please subscribe in our YouTube channel and also put the notification bell so that whenever we post new videos you get a notification. Okay, let's jump to it. Guys, I'm really disappointed. In fact, I'm angry. I'm angry ngidiniwe ngesenzo sozalo. Abangazi ukuthi yini uzalo, it's one of the biggest show or a soapie in South Africa. Eliqoshelwa eKwaZulu Natal, eDurban, endaweni yakwaMashu. Kuvele ngicathi sekuvelile futhi angisalibuki nanokulibuka ngendlela engidinwe ngayo ilona isenzo salo. Kwavela ukuthi kuzobonakala uShawn Mkhize lo wayaziwa ngoShawn Mpisane usomabhizinisi usozigidigidi waseThekwini ohlonishwayo. Kwathiwa uzovela khona ezodlala role yokuba usomabhizinisi ofuna ukuthenga ibandla. Siyokhumbula phela ukuthi uKabisile sehambile kuzalo noQabanga owumfundisi currently naye uyahamba. So kuzovela ke losomabhizinisi noma sevelile angisalibukwa khona angisazi. Uzovela njengomuntu ozothenga ibandla. Okungidine kakhulu ngizowulisho nje leli gama ungidina. Okungicasule kakhulu futhi ilokhu ukuthi kuvele me posta ku Instagram ukuthi uyithole kanjani irole yokuthi avele kuzalo. Uthi bengiyiporekele ngikhumbulele ama-fans ami nama-fans ami engikhumbulele mina ngathola ilokhu ucingo from iPR yami yangazisa ukuthi fanele ngizovela kuzalo. I mean for real? Kunengane mfethu ezambile zaya ema-university zayofundela idrama for 4 years. Kunengane lokho ngazalo ezigijima ku-state theatre, zi-actor e-theatre, ezine-experience eBayreuth, ebezingenza umsebenzi kangcono. Kunengane mfethu ehlezi ziya kuma-auditions. But kuzosuka nje umuntu. Kusuke nje umuntu angimdleli mona. Kusuke nje umuntu oyibhorekele ongena experience ongazi lutho ngo-act ngoba nje ebhorekele ekhumbula ama-fans akhe. Ukukhumbula ama-fans akho waye ungenza Instagram live, wenza Facebook live. Ukhulume naba-fans akho. Hayi kaze angizodlalwa ngathi. Phela sokhumbula ukuthi uzalo lolu. U-provincial government uwona walinikeza imali liqala nje walinikeza 5 million futhi kunamahebezi ukuthi yayingaphezulu kwa 5 million namanje siyazi ukuthi unyaka nonyaka tsa found provincial government usalinika imali. So that is why I've instructed i-foundation yami ukuthi iSikhukhoma Foundation ukuthi akilodge complaint no SABC kule matter. Iphinde futhi ibhalele i-provincial government ilazise ngokudinwa kwethu ngalesi senzo. So khumbula ukuthi phela sibhekene nengwadla eyisimanga siyi-South Africa. I-youth unemployment, abantu abasha bakutholile umsebenzi. Kunengane ezambile zayofunda ema-university for 4 years, sacrifice everything ukuthi ngelinyanga nazo lithola ithuba lokuthi ivele komabonakude zishintshe impilo zabo, zishintshe impilo yomndeni wazo, zishintshe impilo yomphakathi wazo. But ziyaphucwa lelo thuba lelo. Ziyaphucwa lelo thuba lelo. Kuzothathwa abantu ababhorekile abayikhumbulela ama-fans abo beyofakwa ku-screen. Kuyoze kube yini kanti ingane yomuntu omnyama umuntu omusha ecindezelwe ngalolu hlobo eNingizimu Afrika? Nginengeke kakhulu futhi ngizoyibhalela naleya production company leqopha uzalo. Ngizoyibhalela ngisho ngithi isenzo senu akube siyaqala siyagcina. Akube siyaqala siyagcina. Yabo. This is not personal. I even wrote a letter at some stage njengomuntu who is coming from a legal background. Ngathi mina if there is a role a lawyer, attorney noma advocate, why don't you use ama-black attorneys abantu abafundelile lo msebenzi loyo? If you can teach uMamkhize umuntu ongakazi wa-act, if you can teach her ukuthi ku-actwa kanjani,
on set ungahlula yini ukuthatha i-black advocate, i-black attorney, umuntu oqualified, ufike umtshela ukuthi okay nayi role yakho sifuna uvele njengomuntu ozorepresent umfundzi enkantolo. Efika enze lo msebenzi, ama-black lawyers are excluded from umsebenzi, from amagigi kahulumeni, from amagigi ay-corporate, iy'nkampani zabelungu. Alambile ama-lawyers amnyama akulelizwe. You can give them these platforms. Angadlalwa guys, angazidlalwa. Yabona namhlanje ngidinwe kakhulu guys, ngidinwe kakhulu. Ake ngithula ngoba ngizogcina sengisho into eziningi. Kodwa incwadi yona i-complaint sesifakile ka-SABC. Namhlanje sizothumela enye futhi kwi-provincial government. Sicomplaina ngesenzo sozalo. Ngoba phela baphila nje ithina abakhokhi bentela. Imali yethu leya bayafana. Uhulumeni nje waKwaZulu Natal uyabanikeza imali. Mase bezokwenza nje bengazothuthukisa ikhono lezingane ezincane, bebanike i-platform ukuthi nabo bebonakalisa izingane ezinezicucu enama qualification hayi angazodlalwa ngathi. Akungazodlalwa ngathi. Ngiyabonga kakhulu. Thank you so much. Please subscribe in our YouTube channel. Igama lami nguSikhumbuzo kakhoma. Thank you.